kunenye into engihletshelwe izalukazi ngase ngiyayihlaziya ngayibona ukuthi le nto iyahlangana. Le nto yabantu uthola ukuthi bahlukene ngokwenyama kodwa spiritual basesebonke. Ngizofuna ukuyenza example ngalezi zinto engizozibala la. Like umuntu othola ukuthi bamlobolile baze bambike edlozini, bamthela ngenyongo noma bamkhiphela izinkomo. Yibo laba abantu ababa nenkinga, othola ukuthi usungaxabana nomuntu nihlukane ngokwenyama kodwa spiritually nisasenonke. Lokuthi uyazama ukuthi uthole omunye umuntu kube nzima, uvinjwe izidalwa. Izidalwa azimazi lo osumthanda manje, azimazi lo osumfuna manje, kusesenaloya kodwa nanixabene anisekho nonke ngokomoya nisasendawonye. Omunye noma engazama ukuthi ahambe aphinde ajika futhi, ujikiswa yini? Ile nto yokuhlanganisa izidalwa. Kwabanye iqala kahle ingaphethi kahle, ngoba le nto mengabe uyenza kuba nzima ukuthi uhlehlele emuva. Kulula ukungena kuyo kodwa ukuphuma kuba nzima, kuba nzima kakhulu. Yabo, sungakwazi ukuthi uphume uthi usuhambile phambili kodwa kube nento engazathi hayi lokhu iyakulandelela, iyakudisturb. Yini le ekudisturb-ayo? Yini le ekuphazamisayo? Ubikiwe phela le nto yokubikwa